Ngiyabingelela induna uMthembu leNhlazuka induna yezinsizwa commando wamabutho ngelangweji namhlanje. Njengamanje njengoba kumhla 29 kuOctober amabombo wonke mhlabuhlangene imbumbulu Inhlazuka uMdilovu Maritzburg zididiyelwe zonke sibheke phansi eMabhida estadium la kugcotshwa khona isilo sigcotshwa uhulumeni. Bukhona lobudlelwane ke osebakheka ezweni ngoba liyakhiwa izwe liyathuthuka libheka ukuthi liye phambili. Elakhiwe uhulumeni namakhosi endabuko kanye nezinduna. Likhuluka iqhaza ke libanjwayo abantu abaningi abangalazi ukuthi amakhosi angenaphi entweni zikahulumeni. Uhulumeni ungenaphi entweni zamakhosi. Kunezinto ezenziwayo emakhaya ezithuthukisa indawo zamakhosi ezifika nohulumeni okufuna ukuthi amakhosi nezinduna lapho bakumukele lokho baphinde futhi bakusingathe ngendlela ehlelekile nokuthi impahla lezo kibeke uhulumeni ezosiza umphakathi ingalimali. Induna ke namabutho njengoba kuthiwa abantu bayabuthwa bafundiswa ukuthi abantu ufuna baziphathe kanjani ezweni nokuthi impahla mayikhona igadwa kanjani. Uhlezi kukhona nje ukukhulisana nangengqondo nangezinye izinto ke ezikhona ezweni ngoba la sikhona njengamanje asikho khona namhlanje kuphela sikhona la sibheke khona abanye abazongena la sikhona thina sibe siqhubekela phambili ngoba ulwazi sihle sincela ndona siyamabhida umntwana umisizulu uyobewa ngokusemthethweni ngokwesitifiketi angithi phela sesabana malungelo manje fanele yonke into igxivizwe uhulumeni njengoba kunobudlelwane nje phakathi kobuholi bakaZulu nohulumeni kusho ukuthi yonke into sekufanele manje ibe nesitifiketi umntwana yokwamukela isitifiketi yini namhlanje nazo sakhe sokuba make usuthinike lokho kumuntu nje kumlando omkhulu ukugcotshwa kwesilo ngoba phela lento yesilo ukugcotshwa kwesilo nje akuvele kugcotshwe nje nombani njengoba khona abadala nje abaqalayo ukuthi bagcotshwe isilo phambi kwamehlanga ngoba umuntu oyisilo ngendlela abusiswa ngawe uyabusisa ukuthi abuse ezweni abusisa izwe lakhe akade izwe lembube anikeze iminyaka ethe ukuthi xaxa kuneyabani njengoba kwenzekile nje kungangezwe obuzile ukuthi ubuse isikhathi eside singakazalwa sasazalwa waziwaphinde wabusa nathi nathi ke sesizogcoba umuntu ozobusa aphinde abuse nesizukulwane sethu manje iqhaza ke lensizwa ke noma amabutho yini yokwenzani kasheshe amabutho iyona ngubo yesilo iwona amasosha empi esilo ngaphandle kwamabutho isila silutho ayiqedile ungethole bhuti umshubo
Boss,